indaba ezitha usikhomakhoma umacingwane sikuzo ezasembusweni. Kumnandi-ke kakhulu sihleli la sijabule ngendlela eyisimanga. Bengikuthembisileke ukuthi mangabe ke sibuya naso isihambeli sethu esinaso sosuku lwethu lwanamhlanje. Umfowethu umfoka Mtshali okhona ke onathi. Insizwe seyincane kodwa ke esiphathele indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. Ngicela nje usiqale ngimnike ithola kuqala ukuthi akabingelele abalaleli. Yanibingelela nonke balaleli kodwa ngokukhethekile ngithanda ukubingelela ilungu namamember abusekho okunzima. Nonke ngiyanibingelela nabalaleli ngokusihlwa ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu nje uNkulunkulu akubusise. Siyajabula kakhulu ukuthi ke sibe nawe la kwiSkyGuy somsakazo esinamandla ngendlela ke ekhethekile. Alright, kuyaziwa ke isikhathi esiningi ukuthi njalo uma ngabe ke sikhona sihlangene akwenzeki kungabi bikho la siphakamisa khona amandla kaNkulunkulu ekuphileni kwethu. Ngibuka nje namanje ukuthi njoba nje sinaso isihambeli sethu sanamhlanje sensizwe seyincane madoda. Niyakhumbula ke noma kufika isikhathi la khona uNkulunkulu ezogcoba khona indodana kaJese engene endlini kaDavid wafuna lo impela omncane omncinyana in terms of age kodwa ngenxa yamandla kaNkulunkulu nangomusa kaNkulunkulu wabonakala uNkulunkulu kuyena ofanele ukuthi uNkulunkulu amgcobe ngoba ebuka inhliziyo, ngoba uNkulunkulu akabuki isigaba, akabuki futhi iminyaka kodwa ubuka inhliziyo. So ngiyathanda ke kakhulu namhlanje sinayo umfowethu osemncane kodwa ongakubonanga ukuba mncane ukuthi angibaleke endlini kaNkulunkulu, ngingabibikho endlini kaNkulunkulu, ngingabibikho kuKristu kodwa ungenile kuKristu shaqa ngokuphinda ukuzalwa nangokuphenduka. Angamkhulumeliki sengazathi uyidlozi. Ngizomnika ithuba nje akasho aphakamisa amandla kaNkulunkulu ekuphileni kwakhe noma ngayini nje afisa ukuthi asiphe yona ngaphambi kokuthi asihlephulelizwe. Ngiphinde ngithanda ukunibingelela futhi ngegama lenkosi yethu Jesu. Lo ongaphambi kwenu okhulumayo Br Andile Mtshali, umntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngiyakholwa egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyanibingelela nonke. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi ngamandla inkosi yethu Jesu. Ngoba lithe iBhayibheli banqoba ngezwi lobufakazi. Yes. Okusho ukuthi ngobufakazi khona okwenzakalayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ezinsukwini zobuncane bami ngomfana. Ngiyakhula, ngiyimisela ukuhamba ngokweziyalo zakho uNkulunkulu. Ngiyafunda usuku nosuku kwabadala. Ngiyafunda khona engikutholayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyigcinile impilo yami nakulesikhathi samanje la khona zonke izinto zivunyelwe. Wonke umuntu enza akuthandayo kungekho namalungelo evuma ukuthi singazenza lezo zinto. Kodwa manje ukuthi ezinye zezinto ezivunyelwe izwi lenkosi liphambene nakho. Manje ngiyambonga uNkulunkulu oyilekelele empilweni yami ebuncaneni bami, wangisindisa ezonweni. Noma ngabe singakangeni ezonweni ezitheni kodwa uNkulunkulu wayilekelele impilo yami ekutheni ngilalele izwi lakhe. Ngizame ukuliphila ngaso sonke isikhathi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi even kuzo zonke izono abantu abangangami ngaphandle bayashelana, baphuza utshwala, baseyidakamizweni, benza yonke into engamthokozisa uNkulunkulu. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ofinyelele kweyami impilo, wangisindisa, wangifundisa ukukholwa. Ngoba uthe izwini lakhe akwenzeki ukumthokozisa ngaphandle kokukholwa. So ngiyambonga uNkulunkulu oyigcinile impilo yami. Nginqumile empilweni yami ukuhamba naye. Unqumile ukuhamba naye uJesu, uyayilekelela, uyangisindisa ngaso sonke isikhathi. Manje nginobufakazi obungapheli ngaso sonke isikhathi. Kuyavuka ngaphansi kimi ukuthi akekho njengoJesu. uNkulunkulu ufanele ukubonga. Nabo bonke abancane abasha ngiyabamema egameni likaJesu ukuthi wozani nizothola ukuphila. Insizwa uphile, ungekho umuntu osifazane umfakile kuwe enhlizweni. uJesu 100% ophilayo kuwena. Hayi ngoba inyama ingavuki, kodwa uJesu aligcwalise izwi lakhe. Ngoba izwi lakhe linamandla. Uyakunqobela, akulekelele, uyizizwe ukhululekile ngoba uJesu kunokukhululeka kunayo yonke into oyifunayo. uJesu uyipackage, ingcebi kuye, yonke into esiyidingayo uphelele, ungamandla okunqoba. So ngiyabamema nabo bonke abalele ukuthi abeze kuJesu ezobanika lamandla amasha. Ngoba uma ufike kuJesu uthola amandla amasha, konke okudala wenzile bese kuyadlula, bese kuvela okusha. uJesu elethe izinto zakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu oyingilekelelayo kukho konke. Uyangilekelela, uyayigcina impilo yami kakhulu. Ngiyamdumisa ngalokho. Akukho okuningi engakubeka kodwa nje ngizophamisa amandla aJesu akwazi ukugcina insizwa. Gcina insizwa kungekho ezibooster ngakho, kungekho ezilekelela ngakho, kodwa igcwele amandla kaNkulunkulu ingilekelele ngoba konke engikwenzayo
ngisho njengoDavide mayithi uDavide konke akwenzayo uyobuza inkosini ukuthi ngabe inkosi kulungele yini ukuthi ukwenza ukuthi. So noma ngabe uhlakaniphile noma kangakanani kodwa uJesu ungifundisile ukuthi awuhambi ngokuhlakanipha kuye ngoba lithe iBhayibheli uqala kokuhlakanipha umesaba uJehova. So ngaso sonke isikhathi balekile ukuthi uJesu kube uyena omenza abe phambili empilweni yakho bese wena uza ngemuva ulalela ngoba leyo nto yenza ukuthi noma ukhuleke uJesu akhona ukuzwa umthandazo wakho. So ugcwele nje kimi ngaphakathi ukuthi akekho njengoJesu. Ngiyambonga ungigcinile empilweni yami. Uyangifundisa kukho konke ngisho kukhona ngiyafuna ukufunda ngiyimisela ukufunda ngokwezwi lakhe ngoba izwi lakhe liphelele likho konke abantu abakudingayo. Uzani kuJesu ezonika amandla amasha noma ngabe ukuphi kodwa uJesu usekhona lo philisayo okwazi ukugcina insizwa okwazi ukugcina intombi okwazi ukugcina umama okwazi ukugcina wonke umuntu ephephile. Kuyo uJesu kuyenzeka. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu akhona amandla ngokukholwa ngegama lika Jesu. Ngiyambonga uNkulunkulu. Siyabonga ngendlela ke eyisimangaliso. Hey madoda ungikhumbuza uDavide mayithi insizwe igcina ngani indlela yayo ngokuqaphela izwi lakhe uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu kwazi bamnandi ubufakazi. Ngibuka nje ukuthi ke isigaba njengamanje okusona usesesikolweni usese high school kodwa uzikhethele wazinqumela ukuhlala kuNkulunkulu nokuhlala futhi kuKristu ikhathi zivuma noma futhi ikhathi zingavumi. Ngiyafisa futhi ukuthi usisharele ekuthenini usifakazele ukuthi yini wena yenza ukuthi kukho konke ngoba ngithi siyazi ukuthi uma sikhula ebuncaneni kuyenzeka uthola ukuthi siba nabo futhi abantu abangani mhlambe futhi abanye abantu nje esibajwele nesiphila nabo nesifunda nabo uthola ukuthi kodwa mhlambe kugcine kube ukuthi uSathane usebenzisa bona ukuze nawe akwazi ukuthi akuluthe. Wena yini emfihlakalo eyenza ukuthi ukwazi ukuqhubeka unamathele kuNkulunkulu ungasuswa ngizinto nje osukuyibona eceleni lena le? Khona kuliqiniso ziyenzeka izinto ezifikayo ubone nawe ukuthi usuyakulangazelela ukwenza lezi zinto abayishoyo abangani ngoba kukho konke ozama ukukuhla ozama ukwenza okuhle hlezi kukhona uSathane azama ukuvimba ngakho ukuthi icebo laNkulunkulu lingafezeki. Ziyafika lezo zimo befika abangani bekutshela ukuthi nayo impilo eright. Pastor Long nje insuku edlulile bebefika lemhlaseni bengitshela ukuthi awukwazi ukuthi ufike kulomnyaka kuwe uzusiqede isikole ungajoli ungasheli amantombazane esikoleni. Uyababona ukuthi indlela bayibeka ngayo bakubeka ngazathi kuyilihlazo ngathi kuyijoke sebantwini. So khona uzubona ukuthi nami uNkulunkulu hayi ngoba mhlawumbe ngingakwazi ukwenza lokho abakushoyo kodwa manje ngokuthi iphambene nezwi olishoyo ngenza njani. Ngaso sonke isikhathi into engilekelelayo ukulalela ngoba lithi iBhayibheli noJesu lo esimlandelayo naye walalela ngalokho ahlupheka ngakho. Ukulalela kwenza kwesinye isikhathi ukhona ukuphumelela noma ngabe izimo zifika kanjani kodwa ukulalela ulangazelela inkonzo hayi uke inkonzweni nje for fun kodwa ukuyofunda ngoba bakhona abantu abayayo nje inkonzweni for fun beyele nje lobo bumnandi kodwa ukufunda kobaba ulalela ukuthi impilo iphilwa kanjani ngoba kunalomqondo abawushoyo ukuthi nabo badlule ebusheni nawe kumele uyiphilele leyo mpilo. Kodwa manje ngibuka isikhathi esiphila kuso ukuthi awazi kusasa likuphathileni kungenzeka ukuthi uyalala kusasa ungavuki. So balekile ukuthi ngaso sonke isikhathi ithubo litholayo lokuphila uphile ngokulalela izwi likaNkulunkulu ugcwale lona even inkonzo zomkhuleko okuyifasting nazo ungayibalekeli ngoba izona ezisiqinisayo zingipha amandla ungilekelele kakhulu ukuthi uma zimenyezelwa nami ngigqugquzeleke ngihambe ngiyekuzo zangipha amandla ukuthi ngifunde ukuthi ngempela uJesu uyamapha insizwa amandla ngoba einkonzweni fasting ila khona nathi sithola khona amandla. Abantu banezinto zabo abathola khona amandla la beqinisa khona beqinisa imizi kodwa nathi njengamaKristu la sithola khona amandla sithola amandla okunqoba isenkonzweni yokuzila ukudla pho masilapho uJesu uyasilekelela asipha amandla. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu inamandla ngendlela ke eyisimanga. Kuyavela ke ukuthi kanti ukunqoba komuntu owumntwana kaNkulunkulu unqoma komKristu unqoba komuntu izinto ikwazi ukwenzeka akwazi ukuhamba endleleni akwazi ukuqhubeka amandla okukhuleka hayi lento ye diet udla amaveji uthi ufastile cha
asilami nje isisu kucace ukuthi ngempela isisu siyalamba, angadli umuntu ilutho, akhuleke kuNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ezomnikeza njalo amandla amhlumelelise amandla okuma. Ngamanye amazwi-ke siyagqugquzela kuwona wonke amabandla akhona, amabandla kaKristu, ikakhulukazi-ke amabandla kamoya, ukuthi azinganciphi, azingavalwa iy'nkonzo zokuzila ukudla emabandleni. Ngiyazi ukuthi-ke babaningi kakhulu abantu uma ngabe-ke kuhlelwe iy'nkonzo zokudla la kusuke kuzodliwa khona uma kuyiphasika noma kuyini kuphuma nesinedolo ngoba vele kusuke kunokudla, kodwa ake sikhuthalele ney'nkonzo la kusuke kungadliwa khona ngoba lapho ila umuntu asuke elolwa khona, ila imisebenzi yenyama ekwazi ukuthi ithotshiswe khona, ngoba asikwazi ukumkhonza uNkulunkulu uma ngabe sisenyameni. uNkulunkulu ukhonzwa kumoya. Bonke abantu abakwazi ukufinyelela ekufikeni ekukholweni lokhu uNkulunkulu akufunayo ukungena ezingeni likamoya, ngoba kuyihlazo ukukhonza uNkulunkulu usenyameni, kodwa ngaso sonke isikhathi ukuze sihambe sikumoya, ukujwayela ukwenza zonke izinto eziyicindezelayo inyama, okunye kwakho kuwumkhuleko nokuzila ukudla. Njengamanje isikhathi sethu sikhomba khona-ke kusele imizuzu engama-27 ngaphambi kokuthi-ke libumbane ihora lesishagalolunye kuso-ke isigayigayi sakho. Njengamanje sizothi-ke hulukuqu emakethe, uma ngabe-ke sibuya siyaqhubeka nalo izwi azobeke ezosipha lona umfowethu la kuso isigayigayi sakho esinamandla ngendlela-ke ekhethekile. Abusekho ubunzima Christian Radio Station, sisho njalo sithi ubunzima uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombusi wamandla omkhathi ongumoya osebenza kubantwana bokungalaleli, esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu, senza intando yenyama neyengqondo ngemvelo, sasingabantwana bolaka njengabo abanye. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo, sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu, kungomusa sisindisiwe. Kuyileli izwi uMoya oNgcwele alibekile phakathi kimi ukuthi ngifundele abantwana bonke abalalele ukuthi sasifile ngenxa yezono nangey'phambeko zethu, okusho ukuthi ngamanye amagama ngokweBhayibheli umuntu ofile ulo owenza isono, uye umuntu ofile ngokweBhayibheli, hhayi kusho lo osuke selele phansi. Lithi iBhayibheli izono zethu nokuhamba ngokwengqondo yethu nangokuhamba ngokwenyama yethu wenza ukuthi uNkulunkulu uma sibone njengabantu abafile, kodwa uJesu ngokuthi wamthumela emhlabeni ngothando lwakhe sakhona ukukhululeka. Okusho ukuthi ngamanye amagama kumele uqikelele empilweni yakho ukuthi uhamba ngokwemiyalo kaNkulunkulu, ngoba iBhayibheli uma uhamba ngokomoya womkhathi, umoya kaSathane ofuna bonke abantwana bokungalaleli, ofuna ukususa abantu ecebeni likaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli sasifile ngenxa yezono zethu nangey'phambeko zethu, ngokuthi asihamba ngenyama sifuna izinto zalelizwe, ngokubokwezwe nokwaNkulunkulu akuhlangani, ngokubizwe lisho izinto ey'phambene nezwi lenkosi. So lithi iBhayibheli sasifile ngenxa yalokho. uNkulunkulu wayesibona nje abantu abafile phambi kwakho, kodwa manje wasithumela uJesu, sesihleli naye uthi ngomusa sesisindisiwe. Okusho ngamanye amagama ukusindiswa kwethu akuyona into nje esingamele siyithathele phansi, kuwumusa. Into ewumusa ngeke uyiphathise noma isikanjani. Even ifana lento njengeglasi, iglasi into kumele uyiphathe ngobucwephele ngoba lingawa phansi. Nensindiso yethu injalo iwumusa, kumele ngaso sonke isikhathi siqaphele indlela esiphila ngayo, ngoba kunezwi elilapha encwadini yaIsaya 59 elithi izono zethu nobubi bethu busithile uNkulunkulu kubenza ukuthi uma sikhuleka angakhona ukusizwa kahle. Kwakho udonga phakathi kwethu noNkulunkulu. Uma sikhuleka uNkulunkulu akayizwi imithandazo yethu, ubona nje abantu bekawula. Kodwa manje into eyenze lokho ukuthi izono zethu nobubi bese sihlukanisile noNkulunkulu. Ngamanye amagama uma sifuna ukuphila impilo engcwele, athi uNkulunkulu mayisibuka athokoze ngathi dinga siyisuse lezi zinto angathokozi ngaso, ngoba iyodwa uNkulunkulu angayifuni emntwini isono, uxabene nesono. Futhi uNkulunkulu zesiphile kahle dinge sihambe ngokwecebo lakhe, asibone njengabantu abafile. Lithi iBhayibheli uze sithokoze uNkulunkulu dinga sikholwe, ngoba ukukholwa yikona okwenza ukuthi uNkulunkulu athokoze. Okusho ukuthi ngamanye amagama noma ungenza izinto ey'njani, noma ungenzani, ungayinikela ngamandla kangakanani into oyenzayo, kodwa uma leyo nto uyenza ngaphandle kokukholwa, uNkulunkulu akathokozi ezulwini. So balulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi yonke into oyenzayo uyenze ngokukholwa igama likaJesu.
So lithi iBhayibheli lesilifundile zasifile ngenxa yezono zethu. Yeah. Kodwa uJesu ukufika kwakhe wasenza sakhululeka. Sihamba nesibindi sokuthi izono ithethelelwe. Sihamba nesibindi sokuthi amacala ethu athethelelwe nawo. Uthi Jesu lapha kumahubo 103 nezono zethu uzelaphile zonke kanye nezifo athi ngemvimbo yakhe saphiliswa. Okusho ngamanye amagama uma sesikhonile ukunqoba sakufunda ukuyeka lezi zinto uNkulunkulu angathokozi ngazo kwenza ukuthi uJesu akhona ukulapha izifo. Izipha kwabanye abantu ayilapheki hayi ngoba kwenze njani ukuthi kusana lezi zinto uNkulunkulu angathokozi ngazo dinga uyilahle ngoba kuhambeki uma unomthwalo ezinto uNkulunkulu ababusayo kuwe ngaphakathi kungabusi uJesu yena. Lithi iBhayibheli zasifile ngenxa lezo zinto kodwa manje sesiyaphila. Sithanda ukusho kuba wonke umuntu uthi hawo ngokuyeke kwezono uyakhululeka uhamba ungenacala uNkulunkulu ethi mayikubuka athokoze ngawo njengoDavid ethi ngimtholile umuntu wenhliziyo yami. Kukho konke okwenzayo themba uJesu. uJesu unamandla uthembekile. Lithi iBhayibheli insizwa ziyaphela amandla ziyakhathala ziyawa nokuwa kodwa abamethembayo uyabapha amandla okunqoba endleleni. Kuyilokho ukuthi bangaphela abantu abaziyo ubabone beyishiya le ndlela ubabone behluleka endleleni. Kodwa lithi iBhayibheli uma umethemba uJesu ngoba kudingeka abantu njengamanje abazomethemba bephume esixukwini bephume eningwini ngoba uso sonke isikhathi iBhayibheli malikhuluma alikhulumi as a group. Lithi yilowo nalowo okusho ukuthi ngamanye amagama lidinga umuntu as individual ayinqumele enkosini ukuthi Jesu noma bangawa abasha noma ingaphela insizwa ziyeke indlela yakho ngenxa ukuthi ifuna ukulandela lento oyikhuzile ekuthe ukuthandizwa. Kodwa mina ngizokwethemba Jesu ngoba uthi abakwethembayo uyabapha amandla. So nami siyawadinga lawo mandla Jesu othe uyabanika abantu nabakho abakwethembayo. Kuyilokho engithanda ukudlulisa kusihlwa ukuthi uNkulunkulu uthembekile uthi uma umethemba uzokunika amandla. Besifile ngenxa yezono zethu kodwa manje sesiyaphila ngokwethemba igama lika Jesu. Kuyilokho uma ingcwele kubekile kimi. Ngiyabonga ngegama lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu uthi nje bonke abamemukelayo uyabapha amandla ukuthi ke babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Izwi ke elinye ke alikhothile ileli ke elithi intombi ezinhle nezinsizwe ezinhle ziyakuwa nokuwa kepha abamethembayo bayaphiwa amandla amasha futhi ke bayahlunyeleliswa amandla nje yebo njengazo inkosi. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi ke bakhona abasho njalo ukuthi ke inkosi sikwethembile sinika amandla okuma la sikhathala khona la sixegelwa khona ngamadolo. Wena uyinkosi ephakeme esilulamisayo. Cela nje ukuthi ke sikhuleke kanye ke nabo abantwana bakho abasho njalo nabafisa ukuthi ke baphile kuNkulunkulu befile emsebenzini yenyama ngoba yikho into ebhlungu njengoba sendlini kaNkulunkulu nasebukhoneni kaNkulunkulu kodwa uphila usezweni lenyama ngoba bathi abazalwane bekwelinye izwe nawe ube ukwelinyizwe ngoba uma nisezweni elingafani vele nezinto enizibonayo ngeke zizeyifane ngoba izwe enikulo noma nisendlini eyodwa izwe nikulo izwe likulo alifani. So nezinto ozoyibona ayifani. Umuntu wenyama ubona izinto zenyama uma ekhonza esenkonzweni ubona abaswenke kakhulu abona abangaswenkanga kakhulu. Kodwa umuntu osendlini kaNkulunkulu kumoya uphuma esuthisiwe emphefumulweni kunezinto agcwalisiwe ngazo akhekile egcwele ngaphakathi kwakhe ngoba vele ubezofuna izinto zikamoya ezofuna uNkulunkulu alamukele izwi lenkosi njengoba linjalo limlungisisise lishintshe ukuphila kwakhe ngoba izwi alimenza umuntu ukuthi nje alicule njengepoem kodwa liyehla ekuphileni kwakhe lingene enhlizweni lihlabe inhliziyo bese lishintsha ukuphila kwakhe. Kuphela inzondo, kuphela amagqubu, kuphela ukuphatha ngisho amagama abantu moya engcwele akufundisa ukuthi hayi phela ungabe usukhuluma kabi usufafaza nje ufafaza ungcolisa amagama abantu. Zonke izinto eziyindlela zokuphila uyakufundisa ukuhamba ngomoya wakhe njengalokhu yena efuna njengalokhu yena ethanda. Sifisa ke ukukhuleka njengabantu ke abasho njalo sithi ke baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngophakela ngonamandla nababantwana Jesu in the name of Jesus uNkulunkulu ophilayo ufanele ukudunyiswa uphakeme Jesu zinto inhliziyo zalo nalo
ngoJesu omgcubileyo sithembe wena uNkulunkulu ophilayo sokuhlalela njalo kufanele ukubonga qhubeka nomangaliso ngoJesu omgcubileyo. We thank you Jesus. Siyabonga kakhulu. Inkosi yethu ithela umusa. Ngiyabona ukuthi ke basebaningi abantu bethu abanye ke abakhona abasahlela banathi la emsakazweni. Nango uQueen of the House uthi nje ngijabula ukuza abaqalayo bo. Uthi ke nakumnganami uMabuyi Mazibuko kwaMathukuza from Queen of the House uthi nje uyajabula kakhulu ukuthi ke ukhona unathi. Alright uthi nje omunye ke siyabonga amacingwane ngezipho osilethela zona uNkulunkulu amgcina umzuko lamfihle kulesi sikhathi esiphila kusona. Siyabonga ube nempela sonto enhle. Siyabonga kakhulu ke goGundepsi lapho siyajabula nje uNkulunkulu akugcine nawe. Siyaphuthuma ke manje ke kwi voice note ake siye ke leya ekade ke ithunyelwe kaBaba uLahlane ake sizwe yona sizwe ukuthi ke uthini. Suka nini madoda. Hayi angiyazi into enje. Mina angiyazi into enje. Webafethu. Hayibo. Naba umndeni wakalahlane wadedela ishoti ke yokugcina ngendlela ongakazi uyibone. Bakhahlela angazi ukuthi kahle kanti kuthiwani makunje. Nawu nomndeni wakamiyomiyo nawu vele wasenzele izibukwayo wakwanzima wasezwele izibukayo nanko obunye futhi wakwalahlane osenzele izibukayo. Ngiyathemba ukuthi ke uzwileke lapho Khubzera ukuthi basho kamnandi kanjani njengoba wena nje sikubonile ukuthi ke uvele wakhetha ukudoja kodwa ke kulungileke. Siyabonga kakhulu, siyabonga nje ngendlela ke eyisimanga. Alright nangomunye ke osevele wabhala uthi nje ngibanika u10 abakalahlani bo uthi ke wafolosa kahle ubaba wasekhaya uMabuyi Mazibuko kwaMathukuza. Hayi bafethu siyabonga kakhulu niphile nje. Hayi yabona ke ithandwa zezulu ngiyayisaba into enje. Alright ake sithathe ke nansi enye futhi voice note ethunyele ke sizwe ngicabanga ukuthi ke isiyavela. Siyabonga ngendlela eyisimanga zimnandi ngendlela eyisimanga weba kwethu. Angiyazi into nje angazi ukuthi umndeni wakabani lona.
ababangeke besasho ukuthi umndeni wakwabani. Kodwa bakithi kulungile-ke, kodwa-ke akusenendaba. Imuphi lo mndeni bakithi we-producer? Nawo siwubonge bakithi. Hawu, waze wadonsa kahle, bathi ukuhlala kuwe kumnandi kunokuphila okuphakade. Alright, nangomunye-ke osithumelelayo uKhubzeri uthi yimbo eyamakhuba oncoma umndeni wakalahlane angiyena uMabuya ufolose kahle ubaba ulahlane. Alright. Hawu, siyabonga bakithi. Hayi, nami ngizwile leya bhesi ukuthi hayi man inzima kakhulu, imnandi, inocobo. Hayi madoda, hayi yabona namhlanje ngizwe ezinye izinto, zizwe wena kwa-alto, wena soprano, wena tenor, uyabona.